Nina bakadlothovu akabhekeki ufana nemisebe yelanga ngeviki ledlule ohlelweni lakhe ebukhosini. Sikhombisa ukusakazwa komkhosi omhlango obubanjelwe esigodlweni sesilenyokeni kwaNongoma enyakathonelwe Ndlovukazi uMthaniya nobukade kusakazwa bukhoma ezikundleni zokuxhumana nobe ngokuqala ngqa emlandweni ngenxa ke yokubhebhetheka komkhuhlane ukhuvethe. Ohlelweni lanamhlanje ke ezulu omnyama ondlela zimhlophe. Sikwethulela ke izimbali zezwe eziqhamuka kulo lonke elakuleli nebezobuka ke lo mkhosi zisemakhaya. Izimbali zezwe azuvala umlomo malungana nesenzo songangezwe lakhe sokuveza ukuzikhathalela. Ukuhlala kwentombi kuyinto enhle negqugquzelayo abantwana ukuthi bakhule ngaphansi kweso lonomehlo. Ngaphandle kweso lonomehlo nabo abantwana emakhaya ukukhula bezazi ukuthi njengoba bezigcinile bayafisa ukuthi ngelanga mhlawumbe ke bebonge nasemakhaya. Kodwa siye sithi intombi ukuhlolwa kwazo akungabi ukuthi zihlolela ukuthi zizigcinele ukuba nememulo nemihlonyane ngoba amandla abazali awafani. Kuhle ukuthi umntwana azigcine azi ukuthi uyafisa ukuthi akhule afunde abe yinto engcono empilweni okanye mangasakwazanga mhlawumbe amandla mayengekho ukufunda azizama ukuzithuthukisa ngokuthile akwenzayo. Sijabulile kakhulu ngomhlanga obuvisual obenziwe ISilo. Kusigqugquzelile thina njengeentombi seyikhulile neentombi ezincane ukuthi iqhubeke ziphathe kahle. Noma singaphathanga kahle ukuthi abanye bethu abahambanga kodwa sijabulile ukuthi umhlanga kulonyaka ubile khona. Lokho kusinikeze umfutho ukuthi siqhubeke siphathe kahle sibe nethemba lokuthi nangonyaka ozayo uyoba khona. Siyabonga ukukhulu lokho asenzele khona njengoba sizintombi singayanga emkhosini omhlanga wakwazi ukuthi asihlanganise ukuba nathi besingahlangana njengezinye intombi ngenxa yesifo se-COVID-19 ubhubhane uhlasele ezweni kodwa ubaba wethu ukwazile ukuthi sizintombi asihlanganise kukhulu lokho singizintombi. Siyabonga baba wethu. Iphinde cele ukudlulisa umyalezo kwizintombi esemakhaya nezintombi ezizosibukela. Ngidlulisa message ukuthi izintombi ningawalahla amathemba kusazoba mnandi noma singayanga emkhosini omhlanga kodwa ukwazile baba wethu ukuthi izigodi ngezigodi sihlangane sibumbane njengezintombi phinde sigqugquzele igama lethu lobuntombi. Siyabonga ndaba ezitha isandla zedlula ikhanda. Intombi yahlonipha, intombi inesimilo, intombi iziphatha kahle, intombi bakho buyigugu lakho, umzimba wakho futhi uyithempeli likaNkulunkulu. So ithempeli likaNkulunkulu liyahlonishwa. Sizigcine njalo nje siqhubeke nangonyaka ozayo kuzobe sakhona ithuba lokuthi sikwazi ukuthi siye emhlangeni siphinde sibonane futhi. Sanibonani, igama lami ngufanele Zibonga wakwaDube. Ngihlala esigodini saMcambi. Njengoba kukwenzeke kanjena kube khona lesifo esikhona iCOVID-19 sangakwazi sonke sizintombi siyobungaza kanye kanye njengenjwayelo enyangeni yamasiko. Akubanga kahle akusiphathanga kahle sizintombi eziningi kodwa ngenxa yokuthi sikwazile ukuxhumana enkundleni zokuxhumana sikwazi ukubona sikwazi kube khona injabulo. Igama lami ngofanele Zibonge wakwaSangweni. Ngineminyaka ewu28, ngiyintombi nto, ngihamba nomgungundlovu. Ngiyabonga hlanga lomhlakathi ukuthola ithuba lokuthi nami ngibe omunye wentombi ebezikhona emhlangeni ku2020. Igama lami lingenile kwingqophamlando. Enkulumeni eke yakhulunywa ISilo into engithinte kakhulu indaba ye-gender based violence, indaba yokuhlukumezeka kwabantu besifazane kuyindaba ebucayi kakhulu. Kodwa ngithandile uma ISilo Samabandla sikhuluma ngokuthi thina zintombi zomhlanga kumele sifunde ukujima ukarati. Mina ngiwomunye ke wosempayi abajima ikarati. Ngizimisele ngokufundisa ezinye intombi ngokuthi zikwazi ukuzivikela ngoba kubalekile ukuthi sifunde ukuzivikela ukuze noma imuphi umdlwengulo osondele eduze kwethu engezokulithola ithuba. Ngizothatha ithuba ngibingelele obaba Ndabezitha ngenkulu inhlonipho
lokukhulu futhi ukubonga. Siyabingelela babindaba izitha nomama bethu abasiphethe nezithameli zethu ezisibukelayo emakhaya. Babindaba izitha asazi singaqala ngaphi sibonge indlela osenzele yona. Abesiphatheke kabi banomhlanga ukuthi asiyange emhlangeni. Kodwa ubabindaba izitha ngoba ubaba uMageba uZulu ukwazile ukusiphatha wathi asihlanganelane igodi negodi. Babindaba izitha siyabonga kakhulu. Igama lami nguThabile wakamzobe uNgculwane ubhuti walawala engafundisa abantu ukuhleka bengakwazi. Ngihlolwa entombini zakaMamshange ku-New Road ubuhle bentombi. Ukuyiphatha njengentombi mina angikwenzeli abazali, angenzeli usisi wami, angenzeli ubhuti wami, konke ngikwenza ngikwenzela mina. Njengoba ngihamba umhlanga ngizenzela mina, angidingi ukuthi ngize ngenzele umzali ukuyiphatha kwami ngoba umzimba owami mina emele ngunakekele. Sizwe sikaphungani noMageba ngiyanibingelela nonke Zulu omnyama ondlela zimhlophe. Bayede ndaba ezitha. Nibingelela intombi yakwaGwamanda uThandeka edumengile likathi eMgungundlovu. Ngizokhuluma nje kakhulu ngokubonga ungangezwe lakhe ngokusenzela umgubho wethu ezinkundleni zokuxhumana kanye nakomabonakude. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemumva kwekhefu. Nina bakasifuba singungubele nyaka nasibhobo kumuntu yakuzizwe zindaba. Namhlanje uhlelo lwakhe ebukhosini okuwuhlelo olulandela ISilo kanye nendlunkulu yonkana kaZulu. Sikuphakela ke imiyalezo yezimbali zezwe eziyithumele ngemumva kokuthamela umkhosi omhlanga obusakazwa bukhoma ezinkundleni zokuxhumana. Uzokhumbula ke mbukela ukuthi ke umkhosi omhlanga walonyaka ubusakazwa bukhoma ezinkundleni zokuxhumana ngenxa yokulandela imigomo yesigaba sesibili somgonqo. Sanibona, igama lami ngu-Anita Isibonga wamkhabela. Mina 22 years old. Ngiyabonga kubayedwa ukuthi into akasenzele yona inhle kakhulu, ngithi akaqhubeke futhi njalo eyenza. Sijabule kakhulu Izintombi noma siphatheke kabi kulesi sifo lesi ukuthi sikwazanga ukuthi sihambe sihlangene sohlangana khona kahle, kodwa nakhona lokho sa-appreciate. Nakhona lokho sa-appreciate kodwa sithanda ukucela abadlenguli ukuthi yini bemancane ukuhlumuza omama akukho kahle njamanje sisikhathini sibheda kakhulu. Abantu badlondlola intombi, sizintombi sithi angeke size sime. Bayede wena weSilo, igama lami nguSilo Ndiwe ngakamkhize ngwalapha eMgungundlovu. Ngihlala esigodini saseNadi ngaphezulu, ngumdidele weintombi zaseNadi. Ngithanda ukuthatha leli thuba ngibonga uBayede ngasenzele kona ukuthi akwazi ukusidlalela umkhosi omhlanga subona kumabonakude suza nasemareyidweni. Kodwa engithanda ukuthi ngikubonge kakhulu, ngithanda ukubonga izintombi ezisakwazile ukuthi zikwazi ukuyigcina isikhathi sehlaselwe ubhubhane leCovid, nanokuthi izintombi zingakwazi ukuphela amandla. Umhlanga usakhona, ubuntombi nokuziphatha kusekhona. Asiqhubekeni sibumbaneni siphinde futhi sakhaneni. Nomama abahlolayo bangaphela amandla, bahlezi bebumbene nathi nasihlezi sisondele kubona. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami nguSabathile ngaDangazela. Siyabonga kakhulu kuBayede ukuthi asilethele umhlanga lahlala khona endaweni yaseMangetho Hwebede. Waphinda futhi wafana esenkundleni zokuxhumana esixwayisa ngalezi zinto ezenzakalayo kuthina singabantu besifazane, njengoba kudumile nje abantu besifazane bahlukunyezwa bayadlwengulwa. Siyabonga kakhulu kuBayede noma singaphathekanga kahle ukuthi asiyange emhlangeni, kodwa siyathembisa sohlala sigcine sihlale nentombi. Ngiyabonga. Igama lami ngiwulinda ukuthi ngamabaso ngiqhamuka eShowe ngaphansi kwenkosi uMpunguzi. Sizoqala ngokubonga nje okwenzeke namhlanje, yize besingakulindele futhi besingazi noma kuzogcina kwenzekile ukuba sihlangane sizintombi sibuye sikhumbuzana ukuthi kahle kahle ukuyiphatha kwentombi yini kahle empilweni. Mawuyintombi kumele uzazi ukuthi udingani, ukhohlwe abangani. Njengoba mina ngineminyaka ewu28, ngifisela ukuthi uNkulunkulu angisize nje ngizigcine ngiyintombi ngize ngikhishwe umshado ekuziphatheni kahle. Nabangemuva emva kwami ngeminyaka ngisibonele ukubona nasemphakathini. Sibonge nakwindaba ezitha esinikezele lithuba leli singakwazanga ukuthi siphumelele emkhosini omhlanga ngesimo se-COVID-19. Sibonge kakhulu. Ngiyabonga. Ungahambanga emhlangeni kusiphathe kabi, but ezintombi sikwazile ukwenza ivideo la entuzwe ma-age ukuze silule izintombi ukuthi ukuyiphatha kubalulekile njengentombazane. Not besides ukuba itshitshi, but ukuba intombazane uyakwazi ukuthola imfundiso ey'ntombini nawabazali.
Ngizothatha leli thuba ngibingelele ubayede ISilo Samabandla, uNdaba Ezithu Sithule Isikandaba, ngibingelele nayo yonke indlunkulu ngobukhulu bayo. Lona mphambi kwenu uNokubonga wakaXulu uhlala eMlalazi ngaphansi kwenkosi uMpungose. Ngiyazi ukuthi sonke njengeyintombi siphatheke kabi njengoba singayanga emhlangeni. Futhi siyazi ukuthi abanye sebelahlekelwe yithemba. Khona njengoba kade kuyi-lockdown, kade sagcinana nokubonana. Kodwa kusijabulisa kakhulu ukuthi inkosi ikwazile ukuthi ihlelele lo mcimbi lo ukuthi sihlangane sonke njengeyintombi sijabule. Bayede hlanga lomhlabathi. Ngiyanibingelela sizwe sikaPhunga noMageba. Onibingelelayo uSithabile wakaNgcobo, intombi yaseMgungundlovu. Ngineminyaka ewu-24, ngina 16 years ngaqala ukuhlolwa. Umnyalezo engizowudlulisa mina ukuthi njengoba sisabhekene nalenkinga esibhekene nayo, izintombi zakwethu asihlaleni sibeni ngamatshitshi. Akusho ukuthi lesi simo siyohlezi sikhona, kodwa lokhu kuzodlula ebese siyaqhubeka lapho sasigcine khona. Sanibonani, igama lami nguHappy ngokaManqele, endaweni yaseNgolezane eSigisi. Njengomphathi weintombi omele yonke district, ngiyabonga ku1KZN ukuthi uzoba nathi kulolu suku noma singayanga emhlangeni. Kodwa okuningi engingakusho, ubayede kade sibizile esikhethile kahle kahle kwakuhamba abaphathi nabayovalelisa, kodwa ke abaningi abavalelisanga. Sisazoba nazo ezinye intombi sisazoba nazo. Ukuba nazo akushongo ukuthi ngoba kune COVID sekuphelile ngobuntombi. Kukhona kusekhona ubayede into ISilo ugcizelela ukuthi asihlale ngobuntombi nangonyaka ozayo siyobe sinaye ngaso sonke isikhathi uzobe ehleli nathi. Ujabulile kodwa kuba nathi noma besingaphelele. Igama lami nguAmahle wakaDube. Ngiyajabula ukuthi ubayede ukwazile ukuthi asizele umcimbi enkundleni zokuxhumana. Njengoba singakwazanga ukuthi sihambe siye emhlangeni kulokhu, siyobonana ngonyaka ozayo. Mbukeli, ake siphinde futhi sibonane ngemuva kwekhefu. Ubukela uhlelo ebukhosini. Siyakwamukela ke mongabe usanda kusijoyina. Uhlelo namhlanje ke mbukeli sikwethulela umyalezo wezintombi zomhlanga ebeziubuka ke bukhoma ezikundleni zokuxhumana njengoba ke kulonyaka izimbali zezwe zingakwazanga ukuthi zihlanganyele kanye nezinye emkhosini njengamnyaka yonke ngenxa ke ye-COVID-19. Amatshitshi athumele imiyalezo ke ezibongela kunomthebe wesizwe. Sanibona, igama lami nguSamkasiwe Zibonga Mzimela. Ngithanda ukubonga lento esenzelwe ISilo, umcimbi lo kade wenzile. Mina njengami nje ngijabule kakhulu. Ngithanda ukugqugquzela abantu laba abangakayi abancane ukuthi ngicela ukuthi nabo bekwazi ukuya bekhule nje kahle, beyiphathe kahle. Sanibonani, igama lami nguAnelo Ngavilakazi. Ngithanda ukubonga into eyenziwe ubayede, wasikhombisa ukuthi uyasithanda. Ndaba Ezitha bayede hlanga lomhlabazi. Sifuna ukubonga kakhulu kubaba usigcinela imkhosi omhlanga. Kumnandi ukusigcina mayintombazana. Igama lami mina nguDumsile ngwakacele. Ngiphethe la eMaritzburg, uMamzuma. Kumnandi kakhulu ukusigcina uma umuntu omusha, ikakhulukazi mesolo mnyaka lo kuyona. uNkulunkulu nakhona unawo nephathi kayidlalayo lethamu uyigcina. So kuba kulonyaka basingazathi sesikwazi ukuthi siye ngaphezulu kubaba kube khona imicimbi eyenzekalayo noma emafonini sikwazile ukuthi sixhumane khona. Sanibonani, igama lami nguLondiwe ngokaMlaba. Ngithi ngiyabonga kuSilo somhlanga ngokusenzela umcimbi nge-5 September. Ngithi phansi ngalabantu abadlengula abantu besifazane belimaza nezingane. Ngithi phambili mantombazane ngokuzigcina, phambili matshitshi ngokuziphatha kahle. Ngiyabonga. Sanibonani, mina igama lami nguNothando wakaMadonsela. Ngijabulile ukuthi ubayede asilethele umhlanga endaweni yaseMandeni.
Yize ngiphatheke kabi ukuthi asisabanga sakwazi ukuthi sifinyelele emhlangeni sihlanganyele sonke sizintombi ngesimanga sobhubhane olukhona. Kodwa siyabonga ukuthi sikwazi ukuthi silibone nakumabonakude oluncanyana alwenzile. Sithi ngesize siphela manje soqhubeka siphatheke kahle nangonyaka ozayo sobe sikhona. Igama lami ngubongiwe ngwamthethwa. Ngithi ngithanda ukubonga kubayede ukuthi uyasigqugquzela sizintombi and ukwazile ukuthi esenzele umhlanga omncane ngoba kade kuyi-lockdown. Futhi-ke ngithanda ukugqugquzela iy'ntombi ukuthi ziphathe kahle, ziqine, zingabanaki abafana. Futhi-ke ngithi nje phansi ngabadlwengula amatshitshi. Ukhombisa ukusithanda kakhulu. Sithi nje kuyena siyabonga kakhulu soqhubeka siphathe kahle njengey'ntombi. Nalabo abasayiphethe kahle abazintombi abanye abangekho lana sicela ukuthi bayiphathe kahle 2021 bazophinde kwenzeke sisazohamba siye emhlangeni. Siyabonga kakhulu ubayede lokho asenzele khona. Nginibingelele emakhaya Zulu omnyama. Bayede hlanga lomhlabathi. Igama nguNontobeko ngwakaMadlala. Ngingaphansi komkhungundlovu ngiphuma le embali eBB. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu kuhlanga lomhlabathi ngokuthi asisize noma kade sibhekene nobhubhane sakwazi ukuthi sigubhe usuku lwethu sisemakhaya. Besides ukuthi ngiyintombi nani, I am very proud of being a virgin as I am a final year student at the University of Zululand. And ukuphatheka kabuhlungu ukuthi abanga khona umhlanga kulonyaka akuzange kungivimbe ukuthi ngingaqhubeki ngiphathe kahle. Instead kakuyinto ezongiqhubezekela phambili ukuthi ngiphathe kahle. Ngithanda ukubonga kwisilo sethu ukuthi sikwazi lophinde kusinike esinye ilinye ithuba lokuthi size sizohlangana nezinye intombi ukuthi sikwazi ukugqugquzelela ukuthi sayigcinile ngoba bese siphatheke kabi impela ukuthi ngoba besesivimbele isifo esikhona bese singesayi emhlangeni. Kodwa-ke siyabonga ukuthi ukwazile phinde kusinike elinye ithuba ukuthi sibonakalise emphakathini nasendaweni. Sanibonani, igama lami ngu-Amahle Sibonga Nxumalo. Ngithanda ukubonga kakhulu kwisilo ngalomcimbi esenzele wona. Ngijabule kakhulu noma dehlele emakhaya ngibonile ukusithanda kwalo. Ngithi engithanda ukusho ngithanda ukuthi nabancane bebengabaqali bese bejoyine. Ngithanda ukubonga kakhulu ngomcimbi esenzele isilo. Wena wesilo Ndabezitha obingelelayo sithuthukile wakandawonde induna yintombi zePietermaritzburg. Ngithanda ukubonga kakhulu uNdabezitha ngomkhosi omhlanga esikwazile ukubungaza nentombi siubungaza visually nangendlela uNdabezitha akhuluma ngayo nathi siyintombi ne-gender based violence. Siyabonga uNdabezitha ukuthi usiphe ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sizigqaje ngomntombi bethu. Nginibingelele, igama lami nguNomvula ngwakaZulu Magebe Sulsikandaba. Ngibonga leli thuba engilinikiwe. Ngithanda ngibonga ubayede ngokusenzela lento asenzele yona noma besingekho emhlangeni enkundleni zokuxhumana sibonile intombi sijabulile ngaloko akwenzile. Sibonge futhi nangomnyalezo asithumelele wona thema silele emakhaya sathinteka sabona ukuthi impela njengentombi siyahlukumezeka. Kubalekile ukuthi uziphathe kahle ngoba uyavikeleka entweni eningi njenganezifo. Uyakwazi ukuthi uvikeleke nanokuthi uyakwazi ukuthi uachieve izinto zakho ungakaze uye ecansini nomfana. Ngiyathanda ukuthi ngibonise abanye ukuthi kuyenzeka lokho ukuthi ufike la sikhona ukwazile ukuyiphatha kahle. Ngiyabonga. Ngibingelela isilo sami Samabandla kanye noNdlunkulu sidlulisa ukubonga okukhulu kukho konke akwenze kuthina. Sisahlele emakhaya sididekile kwasekuqhamuka ukuthi masihlangane nezintombi sikwazi ukuthi sisenzele usiko lethu. Sibonga kakhulu ngoba kuyasigqugqumezela kube sesisele sizibuza kanti kosikwenzekani. Kodwa sibonga kakhulu kubaba wethu ukuthi mehleli esicabanga ngaso sonke isikhathi akasikhohlwa. Ngithi kunena bomama bangekho lapha nezintombi ezingekho lapha singaphatheki kabi ukuthi ayifikanga kodwa sibamele bonke abantu basemlalazi. Sithi kubona-ke sina sidlulisa ukubonga kakhulu ubaba wethu ukuthi asikhumbule. Siyamthanda kakhulu ubayede singomama ngoba nathi wathi singamathemba akhe. Kanjalo siyamthanda sifisa aphile abakhumbule abantu bakhe. Sanibonani, igama lami nguNcamisile Shange owaziwa ngoma Rose la entombini umama owunomehlo wobuhle bentombi enhle eNtuzuma. Ukuba unomehlo kunama challenges amaningi
kodwa sibonga uNkulunkulu ngoba kufanele mawunomehlo ubeke uNkulunkulu phambili ngoba uhlangana nabantwana abahlukene abaphuma emzini engafani nama-behaviors abo angafani kodwa wena kufanele ube umama u-accommodate sonke isimo ozosithola kumntwana. So nje ubuhle bentombi enhle sebuna 21 years bukhona kule ndawo yaseNtuzuma. Uma nje ngizobeka ekuthenini intombi esesifundise kona sesifise sengathi sifundisa ukuthi kuqala ukuze wenze into kumele kuguqulwe ingqondo. Iguqulwe ingqondo ishiye kudala ithathe lokhu okusha because ngeke uyihambe indlela yobuntombi uma ingqondo yakho iselezweni like njengekholwa. Uma umuntu eshintsha esuka ezweni eyakholwa kumele aguqule ingqondo iyamukele leso simo ukuthi useyakholwa because uma ngabe ingqondo yakhe engayiguqulile uzothe kholwa abeshebanisa nezinto ezingakholwa. Kanjalo nentombi into engeke ngisho kuyona ayiguqula ingqondo ukuze ilungele isimo sokuba intombi. Igama lami inguNtozi oMagomedwa kaDube esigodini senkosi uDube la isenduneni yaseMadaka. Sithi asibonga kakhulu esikwenzele ISilo Samabandla ukuthi kumnyama kubomvu sikhona isifo secorona kodwa ikwazi ukuthi wenze umhlanga sikwazi ukuthi intombi zethu noma zisemakhaya bezikhalini yembizi kodwa zibonde zisemakhaya zihlezi zibuka ama-TV zijabula leyo ngxenye bikhona intombi esemakhaya zijabule ngendlela emangasayo. Umama uMdunge enkosini uDube umhloli wentombi ngimeduze kwasihlalo wami ongiphethe. So sibonga kakhulu umcimbi owenziwe ISilo sakhumbuza ukuthi sikhona sibagadile abantwana baso imbali zesizwe futhi sicela uNkulunkulu asisize uqhubeke ngoba siyazi ukuthi noma kanjani ngonyaka ozayo siyobe sikhona. Mbukeli kungake besikuphathele kona kumgodla wethu wanamhlanje. Ungakhohlwa-ke impinda yalolu hlelo ngomgqibelo libumbene elesine. Akuze kube ngokuzayo.